hayi siyazizwa indaba wengane zakwethu siyazizwa indaba so ayinenzeni njena ke lento eyenzeke eMsunduzi eWard 2 eMaritzburg ngicela nganiphathi kabi inganikhubi inganiqeda amandla kube yona into ezonikhulisa kakhulu so uma lokho kuvela izinto engamahlazo owezumonakalo oyengezinhle ngaphakathi eqenjini ningathuki ukuthi seyithathwe zanekelwa beindaba unganiphathi kabi lokho kodwa nje kunikhulisa makuvela into enjengalezi yikho nathi kuye kube nzima ukuthi siyifihle izinto enjengalezi kumele siveze ukuze leadership or high command izokwazi ukuthi ibone ningagcini senikhala nonke bese ngathina sesithule sesiyanibukelela nje seniyakhala so inganiphathi kabi ingane ukuthi nikujabulele ukuthi kusene into eyiso evelayo into yenzeke eMaritzburg kuWard 2 kulungeleke wadlala lo mshikashiko wadlala leya game eyidlala lapha yasithole basebelaba kagogo ke njengababizi ngegama ngithi bakwagogo senzoyisholo into ubani labo bathola intuba yokungena kunezimali ezayiphuma lapha ezayithenga abantu into ebuhlungu MK amahle kunabantu uthengisa kanjani ngekusasa lezingane zakho leyo mali ayisekho sebeyidlile bayiqedile manje ngalolo langa lashone ngasekho vese siphelile ikusasa lezingane zakho zizohlala ingona phakathi lingahleli ezandleni eziright umphakathi wakhelene nawo uzohlala ingona phakathi ungahleli endaweni eright ngoba wena usuthatha imali wayidla phela ngalona nahamba nawo vota nogogo enye into eyenzakalayo laphana umshikashiko ubumningi wakubona phona makuvoto yazi makuvotwa national or provincial ama spoiled ballot papers isikhathi esiningi mhlambe PVD awavami ukuthi uthole ukuthi mhlawumbe ama spoiled edlule ko50 akuvami mina nginokusebenza ku IEC isikhathi esinoma kuvotwa noma sekucounta ngisuke ngikhona mase kuzovala istation awavami ukuthi adlule owadlule ko 100 somkhulu kakhulu awavami ukudlula ko50 ama spoiled ku by election wayibona by election between ama spoiled more than 3000 amaningi kunamavoti yadlala igame lapha negame eningi eyidlaliwe ulungile noMNC wasuka ngithi bakagogo naba ngibabize ngegama labantu laba abakagogo mawukuthi bese bebathengile laba abathengile asazi noma bathengile bekhanda ama spoiled noma bevote nawo kodwa ama spoiled mangabe sezoba 3000 iNC lapha yenza 1600 and something votes thina ay 1100 something but nje ngethi nje somewhere around 1000 plus 1000 angisho kanjalo laba abanye ke 18% babela babu 300 bani angiyazi lento abangifuna nokuyina ngoba iqhele kakhulu nje kithi ngahlanti ababelela leya wathi babe babili labanye babe carpeting angibayeka ngifuna ukukhuluma ngabo wakwayibona lapho wena istation ekuthiwa sinama spoiled amaningi kunamavoti abaliwe ithini leyo ku uyabona kaningagive up shoot ayikho into eningi engathi aniyenzanga kahle olapha neMsunduzi aniyenzanga kahle kwakudlala igame lapha kwakudlala nje igame kodwa bayazi nabo ukuthi baphethe nje abaphethe bayazi abantu balapha eMsunduzi Ward 2 siyazi ukuthi lapho ni MK nonke siyazi ukuthi ni MK lapho bayekeni bephathe kanje akunankinga uright kuvela amahlaza njengalawa kusase eli sithi mazithi 2026 sesiklenile siqedile akunahlaza soloko sithi kwenzeke iphutha kwenzeke ini izinto siyibona izenziwe ngamabomu lokuthiwa ayisena amaphutha into organization saseyinje ayikho leyo into zamabomu kodwa khululekani ngane ukuthi khululekani Msunduzi Ward 2 ningalilahli ithawula nina yini niphethe la baphethe phela ngoba nakho yibo abanikezwe amandla ukuthi bephethe lo ward leyo nabo bayazi ukuthi lapho kuphethe iMK la abanye babekhaphe thina laba ngibabali laba abanye ngifuna nje ngibabali njengoba kuphela ngabe KZN sekuphele yonke indawo ke futhi kuyaphela nje kahle kahle ngapho ngoba la ngo26 bazobe bevota nathi napho kusho mina buka
2026 bazobe vota nathi, bazobe sebegqoka lezi ikipa, iskipa sami sile kodrop se-MK, sobezivota nabo bazobe thwala izigqoko ze-MK labo. So ayikho isikhathi esiningi ngiye ngingafuni ukulwa nabo ngoba akufuni ngilwe nomuntu engazi ukuthi hayi lo mdlali sobe dlala naye team neyodwa kusasa. Uyabona, nokufuna noma umncweba ukhumbule ukuthi ayilo muntu lona ngisamdinga kusasa ngizomsebenzisa. Angamncweba afike kimi esasenesilonda, kufuna ngimncweba afike kimi isilonda sesiphelile sekumtshenta kodwa nawo manje ubhayizi bungayiboni ayikho lento. Kunjalo ke what to Msondozi Maritzburg sinani nje siyazi ukuthi wade yini lento nje manje itshe noma kunzima ligwinyeni, kunzima kunjalo lishisa linjalo ligwinyeni liyophuma kodwa lezansi. Santhanda kusho mina macele.